Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina siyabuza manje. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina siyabuza manje. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Thina siyabuza manje. Siyabuza thina. I had your back. You doubted me. You thought I was gonna shoot that. Eish, ngalokhu nje. Ah, ngicabanga ukuthi nginamahlebo ngisakwazi singaka ngoba ngihlole ngomolo. Ah! Kiwe. Ngomolo, ngomolo le mali. Sisipheze emoto singaka. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Ah! Themba. Ngomolo kulesikoko lokhu. Siyabuza thina. Siyabuza, siyabuza. Mhlabeni Chibheki. Awuthi mina phethe wona. Aha. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Zakhele. Zakhele. Ini zethu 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 zethu. Lalela phansi. Uzolala embhedeni. Zethu. Hayi zethu akungiyekele mina. Angithi wena walala nomfana lwana usithi ngumfowethu. Kodwa Zakhele angithi asilalanga dry. Hayi hayi akungiyekele mina. Hayi Zakhele ungayenzi kanjalo man. Vuka uzolala embhedeni. Wangiqambela amanga wena. Wathi umfana lwana ngumfowethu. Wena walala naye. Zakhele. Yini manje ngoba ufuna kimi? Bekulokukhulumile phansi. Uzazungena wamakhaza. Gibela embhedeni la. Hayi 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 zethu. Yazi Zakhele ngiyavuma impela ukuthi ngenza iphutha. Anzange ngalala la e-dry lo mfana. Yabo? So yikho ngikutshela ngithi khona umntwana ngwakho Zakhele. Uyazini zethu? Ungalokhu ungikhumbuza amanyala wakho lawa mina. Kwazi Kanti manje uyaphi? Ngawo. Manje Zakhele uyaphi? Mina ngizabuya la umntwana sengibona ukuthi esesele. Kanti manje uzongitshiya Abakithi ngingedwa. ngiyabazi Ngoba mina, uyabona ukuthi uphuma. isisu manje sesisikhulu Zakhele wena usuhamba uyangishiya. Ungikhumbuza amanyala wakho lawo. Ngiyahamba ngiyakushiya khona la. Zabuya amantwana esesele. Kanti manje ngoba Zakhele ngingahelela khona lapha ngizoyenza kanjani ngingedwa? Zabona ukuthi uzayenza njani. Hamba. Zakhele yekela le nto leyo asiyikhulume le nto. Lo mntwana ngwakho. Umntwana uzobona ama umntwana esesele. Zabuya Zakhele. Ngiyahamba. Zakhele yekela umntwana ngwakho Zakhele ungahambi. Yekela isikhwama ngiyahamba mina. Impahla zami zonke ngiyahamba. Ubone na ukuthi uzenza njani. Shiya khona la. Wena mfana. Hey mfana. Hey mfana. Right. Wena futhi. Yimi ngenzeni? Angifuni. Angikufuni eduze lami wena. Indaba. Angikufuni futhi angifuni usondele ngigange kabi. Ngoba Ngenzani mina? ngoba nginkunzi ngithathele impahla zami. Impahla zakho. Futhi awugcinanga lapho ngithathele nokudla ngoba ngiyayifuna inyama yami ngiyayifuna. Lalela nomfana. Hey, angikaqedi ngawo. Uyangibona ukuthi ngilapha. Uyangibona? Uzothi uthathani into engekho. Angila lutho nkosi yami, lutho, lutho. Thola ezinye impahla laphana mfana ngiyakubona nawe mfana. Thola ezinye impahla lapha le ifoni lapha singahamba siyidayisa. Le phone lapha. Singahamba siyidayisa. Mamela. Kanti wena mfana wena uyazi ukuthi Akuthembi. wawafuna phela omunye umasala lapha ekudinga wena umuntu ophiliwe lapha. Manje sisaba njani? Ah, mfana into lezobola le. Wawuhamba esibhedlela. Angisazi lesibhedlela nje ngoba ngizohlala egangeni. Ngizosibona ubani isibhedlela. Mina ngiyakwazi lapho lesibhedlela khona. Ngakusiza mina ukuhamba esibhedlela. Ngijabula futhi ngiyakutshela. Kanti abantu laba bekudubula bekuhambe njani? Eyi ngifethu ngizihawulela nami angazi noma Ngapha into lezo. Nekule kusasene bullet phakathi. Ngapha le bullet. Asahambe mfana ngikuhambe esibhedlela. Asahambe mfana. Awubona mina phela estradeni angeke ngiweke ngihlupheke manje. Hayi, yazi yamnandi le bhiya. Yayi. Waze wamnandi bhiya. Ingathi wakukhanda nga. Hey, wamnandi mqombo. Hayi. Ayisamandi. Hayi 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 hayi. Manje utshwala lobu hayi hayi. Hayi bumnandi. Mnandi straight. Uzakhela ngeke akwazi ukuhamba le mali yonke. Angeke ngcono ngifonele uSipho sibile mbambe inkunzi nakanjani. Kumele ngifonele uSipho mbambe inkunzi. Yo. Hayi Zakhele. Sipho la kumbe uzoyibamba le foni yakhona. Ngifonele. Zethu. Ufunani uZethu? Ufunani lo futhi? Hallo? Ngiyaphila Zethu njani? Yo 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 Sipho zwana uZakhele uhambe nemali yonke la endlini angazi ukuthi uye kuphi. Eh. Ngicela uyembamba inkunzi. Ngicela uyembamba inkunzi uyawazi wena amakhona kaZakhele ukuthi angaphi. Bona iplan ukuthi uzoyenza njani. Ngubani lokho? Ijakhethi lami. Isikini sami semoto. Aye. Yazi ngaba yibhantshi. Umfana yazi ngobhenti bokudobhonya ufika ngithi ngizama ukuthi la le-suitcase yami, i-handbag yami, everything. Zakuqalela ngaphi mina lokho umfana kungudinga izinto zokuphanda obhenteni hayi ume kizo mina. Hayi. Yeba. Hawu mfowethu, mfowethu kanje kwenze njani mfowethu? Mfowethu hawu mfowethu ngiyacela mfowethu. Kodwa umuntu lokumbonile lo. Hawu mfowethu ngiyacela mfowethu. Ngiyacela mfowethu isikhwama sami mfowethu. Jackpot! Lotto! Bambi lotto. Yabona le. Yabe ngiphuza layo. Yabe ngiphuza layo. Hey! Impilo yami. Impilo mpilo. Jackpot. Hey vele ngiyabe ngiphuza layo. Ayikabi mntanomuntu abanaki lababantu ayikabi Zethu. mntanomuntu Hello Zethu. abanaki lababantu Ah le ndaba yakho iyehlule. Lokhu umuntu kwakho kugijima kuyakarama. Ngibe ngitshayisana lakho ekukhonela kugijimanga kwabaleka le mali yonke. Khona lapha anginasenti, anginasenti, kubalekile okuwumuntu kwakho lokhu. Alright, ngizokubona late ntombi yami. Sharp. Khonya mina la, khonya. Hayi bo. Hayi bo. Hey. Umfaka noma uyangikhipha ntombazane. Hayi akuhlukane lami bhuti, akuhlukane lami. Ah, untombazane, qoma mina wena. Hayi akuhlukane Qoma lami. mina, bhuti. qoma. Qoma, ngicela inamba zakho. Oh, inamba. Eh, ngicela inamba zakho. Awunamfazi wena. Ngicela inamba zakho, anginamfazi. Umfazi into engekho empilweni yami. Hayi, ah, wena Umfazi wami, unomfazi. mhlawumbe Ah. umfazi wami wokuqala. Hayi unomfazi wena. Faka, Hayi. faka amabhebezi. Hayi, Faka ah. Faka amabhebezi inamba mani, faka. Nginemali mina. Ha, ule mali. Eh, faka inamba. faka. Ingaphi imali sibone? Faka simomo. Hayi, hayi imali ingaphi? Ingaphi imali? Faka phela khona Ingaphi ngiyalala imali? kahle faka. Hayi, hayi. faka. Ngangifuni bhuti, Faka, hayi angifuni, ngiyacela, angifuni ngiyacela bhuti. ngifakele. Ah, ah. Ngiyacela. Mana ngikuphi imali mina? Ngikuphi imali? Unike inamba yakho. Bamba la. Hayi, hayi, lapho ungabambi. He bantu, Ungabambi la, bamba la. he bantu. Bamba la ngikunike mina imali. Faka inamba yakho la. Ya, faka inamba la, faka inamba. Oh, inamba. Faka inamba la, faka. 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 Le mali mina. Ibhenki ngihamba ngiphethe ibhenki mina abantu badrawa kimi la. Igama nguSihle. Eh, bonke Igama nguSihle. nguSihle igama. Eh, igama nguSihle. Alright Sihle, manje ngizokubona nini? Hayi umfonele anytime, umfonele anytime, Na, umfonele sebusuku, anytime. ebusuku. Umfonele anytime. Noma bhuti. sikhathi bani? Umfonele anytime. bhuti, Alright umfonele Masihle anytime. zwa. Oda. Nge. Makhosi. Yebo kunjani mfoka Khumalo? Akungena na aneyicathulo la. Oh, ucathulo makhosi. Ah, usikhiphe. Makhosi. Yebo kunjani mfoka Khumalo? Ayi, makhosi. Kubi makhosi. Hayi vele ngiyethe ngathi ungena lapha kahle. Hayi sebengitshelile abadala ukuthi hayi kunenkinga nje ekuvelele. Ngiyafuna makhosi. Yebo, ulahlekele njengemali enjenge 60,000. Makhosi. Hawu. Ya, hey. I-60,000 makhosi. Yebo, yebo, yebo. Yebo. Manje makhosi. Ayi. Angisenandawo yokuhlala makhosi. Yebo, hayi mina mfoka Khumalo into Angisenayo imali. engakunceda ngayo yokuthi gcobisa lo mthi lo yokuthi leya mali uzokwazi ukuyithola. Makhosi. Makhosi. Khumalo njengoba ngiyakugcobisa lo muthi ngenza ukuthi ngicoshe emimo. And then mina ukuthi ngikusize ngizofuna imali enjenge 10,000. 10,000 makhosi. Makhosi anginamali. Hayi ngcono ungiphumele kwamagagasa la and then uzobuya usunemali and then ngizokusiza la. Hayi. Yebo. Hayi kodwa impilo yaseGoli. Hayi inzima. Phuma. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siyabusa thina. Siyabusa.